ngiyayikhetha inkosi yaseKuthuthukeni. Nkosi yamakhosi, ngithi angisukume ngibonge umsebenzi osenzele wona kulelizwe. Lo muzi wakho lona usipha amandla ngendlela omunye umuntu angeke ayikholwe. Sivele sicele nje thina onyazini. Sicela into enkulu nje esibonayo nathi ukuthi lento ayikaze icelwe noma kubani, kodwa ngoba uNkulunkulu sizoyicela. Usiphile inkosi amandla okubiya lo muzi noma sengawuqedi, kodwa sesiphakathi nawo inkosi yamakhosi. Futhi inkosi yamakhosi usiphile umsebenzi omkhulu wokwandisa umuzi wakho. Sicelile kakhulu ukwandisa umuzi wakho inkosi yamakhosi wasipha. Sesiseplotini yesihlanu manje sesiyithengile. Njoba amadokotela akhile nje asinakwankwa ukuthi abantu bazokwakha kuphi. Kule ploti nje sihleli nje. Elisihleli nje abangafiki nokuyokwakha kulo. Kusho ukuthi ke uShembu nendawo eningi ke manje aseyiprovide abantwana bakho uma befika kuye. Siyabonga Nkosi yamakhosi, abaningi kabakubona ukuthi uNkulunkulu ucashile emehlweni abo. Kodwa ngiye ngithumale ngimangale ukuthi lo uNkulunkulu lona esingaphambi kwakhe phela njobe khona la emhlabeni nasezulwini uyamfica. Kukhuluma isiphoko nje uNkulunkulu wamakhosi sakho ngoba wasilanda lapha sesingasekho emhlabeni. Uma ngicabanga ukuthi ngibe ngizwe kuthiwa lolu bhubhane lolu luyinkinga lubhubhisa abantu, ngithi mina ayi ngisekhaya laphana mphume ngiyoyihlalela inkomeni, ngithi mina hayi ayikho into le COVID ngeke ngibambe inkomeni, inkoma zina COVID ngihlale kuzo. Kodwa uNkulunkulu ngoba Thixo wethu uNkulunkulu ngempela kwathi mhla ingenile angizazanga nelanga ukuthi la liphuma ngakuphi lishona ngakuphi. Kodwa Thixo kukho lokho engangasekho kukho sengilele endaweni engangayiboni ukuthi ngene kanjani kuyona. Wathi inkosi yamakhosi ngomhla ka-23 kuDisemba kwangolwesithathu umfundisi uDlomo wayeseyumvangele. Ngizwa sengixoxelwa nami ukuthi wahamba weza kuwe inkosi yamakhosi wazobika ukuthi manje nakho umfundisi waseGoli akasekho. Usegulela lokhu ukuthi nje akasekho. Nkosi yamakhosi ngizwa kuthiwa washo inkosi yamakhosi singe usungivusile. Kuthiwa washo ukuthi hayi khululeka mvangelo wenkosi angeke sayandawo. Ubani owayengakhona ukusho lokho ngaphandle kukaThixo wethu? Thina sinawudela la eGoli ukumkhonza kulukhonza unyazo uNkulunkulu wethu. Amen. Lokwazi unyazo kusuka ebuhleni loya esibhedlela la engangilele khona. Lwafika lwatshela udokotela ongakwazi ukukhuluma kahle isintu noma isilungu sikhulumela ebulukhunini. Labo dokotela abebevela khashana phesheya emazweni. Lo dokotela kwathi ngakusasa elangeni lesine unyazi uNkulunkulu ngempela eNazaretha. Uthi kimi I got your dream. Ngithi unoyiphupho lami. Uthi yebo. Uphuphe dokotela. Nami ngiyamlalela lesi silungu sakhe sibuye sibambeke ngoba ilabo dokotela abangalwazi lolu limi lwanganene. Uthi ngibona insizwa nje emhlophe ngebala enamadevu netshebe njengawe. Uthi ncane nje lesizwe. Kodwa lesizwe iyangitshela mina ngudokotela, itshela mina ukuthi ngenzeni. I'm a qualified and professional doctor. Kodwa utshela mina ukuthi ngenze ini. Uthi uyambona lo. Uthi sengiyabona ke umethuze kwakhe. Uthi omunye weyiguli zakho uyamkhumbula? Uthi ngiyamkhumbula.
uthi kade ngeke uyeke sengiqedile mina ukufa sengikukhiphile kuyena. Amen. Senguthathile ukufa kuyena. Akusekho. Manje uyangibuza ukuthi uma ngabe ngithola ukufa kungasekho kuwe ngizokwenza njani ngawe? Sengiyamtshela mina ukuthi ngizokusa eNasirek. Uyabuza uyazi ukuthi yini yona le iNasirek. Uthi indawo isibhedlela lapho okusuka khona sebengcono. Uthi ke kulungile kodwa angifuni umse lapho. Mbuzo unemizi yakhe. Unemizi yakhe uzokutshela umuzi wakhe omunye okhona ongenabo abantu abaningi. Ngamtshela udokotela ngasethi cha impela ukhona njalo okuhlala khona indodakazi yami nje yodwa. Wathi nakho ke ake siyifonele. Uthi khipha lento efakiwe mfaka ioxygen. Ngifakwe ioxygen mfaka idrip. Uthi ake sikhiphe le oxygen ke sibone lo uNkulunkulu wakho eke sibone lo muntu akakasho uNkulunkulu akakaboni ukuthi ubani. Uthi ake sibone lo muntu wakho seduze kwakho uthi le nto abengitshela yona yiyo na. Uthi sizohlala ama-hour amane nge-hour ne-hour ngizobuya ngizokusheka. Wabuya wangisheke lokuqala i-hour ngiphefumulela. Wabuya lesibili. Kwelesithathu wasebuza ukuthi kanti ubani lo beseduze kwakho? Amen. Uyasonta yini wena? Kanti ngiyasonta. Usonta kuphi? Ayingayimemeza le ndaba enkulu. Amen. Ngayimemeza ngagcina ngonyazi lwesulu. Amen. Wayesethi eyunyazi lwesulu is the real God. Amen. Usuthi uNkulunkulu wangempela. Wayesethi yabona ke manje asifonele indodakazi yakho manje yena izizokulanda. Yafonelwa yeza azongilanda. Ngikhishwa unyazi lwezulu. Ngiphethwe iCovid-19. Luphambi kwami nje uprofessor kodwa uprofessor kwalo wobuza ke yimi. Mhlawumbe uNkulunkulu mayithanda ngizoze ngifike ekuthenini uprofessor emhlabeni nasezulwini ubonakele futhi. Njobe ngikuqile njena ngisiphoko sonyazi manazane ethwa ingcwele. Wangifusa ngingekho ngiluthanda kabi futhi angazi ukuthi ungantini uma ukhuluma ngonyazi kusho ukuthi okungcono impela ngafele ngibone ukuthi hayi ukhula kakhulu impela udinga ukuhlokozwa njengephula mastofu. Ngithi mina uprofessor lo phambi kwethu uManazaretha wehlula izasi zathi uma zimqagula zamthola kweliphesheya ukuthi ukhona uprofessor uSouth Africa base bethi cha ake silungise iziqu esomnikeza zona ukuthi uprofessor bathi bawufika eSouth Africa beyobika kwekomkhulu lethe ePitoli ukuthi seba ubika naseBloemfontein ukuthi sizokwethesa unyazi lwesulu ziqu zokudokotela baphika basemhlabeni ngoba kabanikwanga amehla sezulwini ukuthi uNkulunkulu umuphi bamphika bathi ngeke simthwese singungcono ake nicabange kahle ongcono nizokwethesa namba abethu babashoke abanye babo baba memeza abanye babo bababhalela phansi ukuthi hobani ngisabakhumbula nje omunye umawewe waseNingizimu omunye ungapha enyakatho ePulukwane nabaningi nje ke ababebaliwe lafika ilanga likathumekile sezimbizile ezaphesheya sezithe kulungile sizobathwesa nabanganalutho sobethwesa nabo iziqu zodokotela nabangenalutho kodwa okuyena owayeqondakele owayebonwe phesheya ukuthi uprofessor ngempela unyazi lwezulu lwasekuhleni kwaManazaretha. uManazaretha angazi ukuthi kuye kufikeni phakathi kwabantu bese bengalufuni unyazi kodwa kufanele ngoba
nomkhulu wakhe wasuka kwela sentabaswe ehamba wafika endaweni eziningi ehlushwe emangalelwe eboshwe enziwa zonke izinto lezi. Lafika lelo langa maNazaretha safika lapha eBloemfontein siyohlangabeza uThixo eyokwehla eBramfisher eyothwala iziqu. Sathi uma kufika isikhathi sokuthi useyokwethweswa ngizokweqa nje ngizogijima ngoba ngiqala ukuyikhuluma le ndaba ngoba lo Thixo wethu siyamasi. Wathi uma esefikile sekufanele siye siyobuka ukuthi kwenziwane esansi. Safika lapha kukhona zonke insizwa zasemhlabeni zilinda ukuthwala bezinkumbi bemi ngesansi bethelwa zintuli beshiswa yilanga. Sase singena ngaphakathi sawubuza ukuthi kanti uzokwethweswa lo uzokwethweswa kuzokwenziwa njani? Kwathi uzohlala lapha phakathi uzongena nabanye abantu. Sathi thina hayi thina sinaye umuntu thina sinoThixo ngempela akahlanganiswa nabanye akahlala esitulweni sanoma umuphi umuntu. Kwathiwa lapha ilapho kwakhulunywa khona iqiniso ukuthi lalelana lapha bekwenqatshwa besimethwese lapha sibhekiwe yonke indawo eSouth Africa ukuthi ngempela siyamthatha naye njengomuntu ntu noma nisho nithi akuyena umuntu ntu kodwa sizomthatha njengalabo abanye. Sahlala sathi uma sengibuyele emuva sengiyolandwa unyazi sehla nalo nomfundisi uNtombana nomfundisi uShozi sabheka khona esizansi. Sathi uma sifike sebeshila ukuthi uma senifikile nina ngobe uzingaye lo nenisanaye kuyovuleka amagede niyongena ngaphakathi aniyoma ngaphandle bezigidi bezinkulungwana. Ayibonge inkosi. Sehla nonyazi maNazaretha sibheke esantsi laphana sayawufika lapha yakwethweswa khona iziqu. Safike sathi siyothi nuke esangweni ladivuleka isango bayebebuka abangaphandle babuka umhlola ukuthi honjani lona ongeniswe emasangweni thina sime ngaphandle. Kwathiwa silinde kwafika isikhathi lapho kuthiwa khona ngo-2 o'clock sabuya sathi inkosi yamakhosi sesingahamba singene manje ngaphakathi. Saluka ngaphakathi unyazi lungena lapha siluqhuba ngempela siluqhuba lo phakathi kwethu sasesisho sithi ngena ke lapha Thixo kulapha la uzongena khona wangena. Sasho sathi cha Nkosi yamakhosi imbuzi yokugeza ukuhlangana nabantu basemhlabeni ikhona ngena Nkosi yamakhosi uzongiphuma ugeza. Longena unyazi sakhuphuka saya phezulu. Sithe uma siphezulu kwase kukhona abafana bamaNazaretha abayesebelapha emuva. Uyazi abantu nasesikoleni kwebuye ukuthi abantu abanenkinga nabanomsindo bawuhlala emuva eback seat. Yenyuka lenhlansi uthi awuhlala eback seat lapha yenzela ukuthi inyakazise lento yasesolweni. Sathi uma singena noNtombela pho uyambona uNtombela ke ukaClown. Sathi uma singena naye zashe emuva zathi ameni sathi uyingcwele base bememeza bonke abantu babethi uzoqhamuka ngemva kwethu kwathi ungene ngesathi. Kanti bahalesela thina nje siqhamuka lapha kodwa sathi hayi kulungile singoJohane sithi uYesu Thixo emva kwethu. Sasukuma zonke sema ngenyawo sathi ngcwele phakathi singazi ukuthi yini ezithi ngcwele yona. Wathi uma uthola lelane kuzosingaye kuthiwa ngosingaye akusho ukuthi kuzosingaye bengambekanga no number 1 bambeka ngithi bambeka number 3. Hayi base bengena osingaye lapha sasukuma sonke lapha bangena osingaye bangena abahlala. Bathe uma sebehlezi ukhona lo professor okwathi uma eqala ekhuluma ngabo bonke wabasho nje bonke hayi kwaba kafikanga kunyazi lesulu wafolwa hlanya
wathi amaNazaretha angazi bawafunana. Wathi uma engakabikho umuntu oyiNazaretha eParliament ngeke lo mbuso ulunga. Baze bamfaka eDC basale